Yabona social media cela ubuke ngenye indlela. Social media lo umhlaba nje. Njengalo mhlaba lo uphila kuona. Unabangani, unabantu ohlangana nabo, obaziyo nongabazi. Na social media lapha into enjalo. Umhlaba nje ncimishi. Une-avatar lapha social media, une crafted identity yakho, kune-algorithm, incamashi nje into efanayo eyodwa nje. Okuqala lokho. Okwesibili, yabona Musa acabanga ukuthi wena sacabanga ngolidala ukuthi uzovula inqola udayise wena nje ucabanga wakho sa revolver around ukuvula inqola physically kungena abantu udayise kuphelela lapho. U-social media awu incorporate, angisho ukuthi ku wrong lokho, kodwa awu incorporate social media. Ngoba phela u-social media loyana you can use it to channel in traffic to leso stolo sakho leso. Lana into engiyithandayo nento engiyibonayo, abantu banama talent la. And social media ubakhokhelela abasebenzi kanzima. Benza into abayithandayo, ubakhokhelela ukuba yibona nje. Bayibona la ku social media baveza ama skills abo nama talent abazalwe nawo effortlessly, bavele bekhokheleke, kuvele nje kwenzeke nje kube ibusiness kubona. Abanye baya act, abanye baqhamuka nezistory, abanye benza lokhu kuningi kuyenziwa la ku social media. And ke wena muntu iphutho ngalenza elokuthi uzama ukucabanga ukuthi yini ozoyenza la ku social media. Lona iphutho ongalenza ke lelo. It's not a matter of ukuthi cabanga la. It's a matter of ukuthi wena sibheke wena. Sibheke wena. Sibuke wena. Umuthi ukufuna ukubheka ukuthi yini la ku social media engekho ozofika uzoyi-offerish, ayisahambi kanjalo la. Ayihambi kanjalo. Ngasho ngathi mina i-universe ikukhokhelela ukuba uwe. Bheka wena ukuthi yini okwazi ukuyenza of effortlessly oyithandayo la ku social media. Leyo nto leyo khona abantu abayidingayo. Yabo? Ngoba yabona njengoba mina ngiyi-content creator nje, nami ngiyi-consumer at the same time. Umhlaba lo kune demand and supply khona la ku social media. Umhlaba lo njoba ngiyilokhu nje nami ngiyi-content creator, ngiyi-consumer futhi yamanye ama-content creators. Yabo? Ikanjalo nje. Njengoba wazi nje na ukuthi mase uvula inqola la ngaphandle, yes ungumdayisi, udayisa lento oyidayisayo, kodwa futhi nawe ungumthengi lapho la uyithenga khona leyo nto. So nje sikanjalo nje into nje ekanje. Kodwa wena mawukuthi ke akukhathazi lokho ukuthi hayibo nanku umhlaba umuva, mina nje ngayindindibala nje, ayikho nje into nje. Cha, it's a matter ukuthi nje it's not a matter ukuthi mhlambe bheka ukuthi yini eshodayo la ku social media. It's a matter ukubheka ngakuwena, hayi ku social media. Social media cha uyeke. It's a matter ukuthi ubheka ngakuwena ukuthi hayibo konje khona mina awuyicheck nje uyifune. Siyayidinga le nto yakho leyo, siyayidinga. Khona okunye okungakabikho, ungacabanga ukuthi sekukhona konke wena, boom, nakho kunye ongakazi ukubona mhlambe kuphethe wena. Kodwa manje uyasaba. Usabani? Usaba ukuthi usaba le nto oyisabayo. Kodwa ke uma ngabe isikhathi sesi right, respond correctly, because ngiyasho vele ukuthi authority yakho masikutshela ukuthi sukuma nawe occupy space la ku social media, uzosukuma mase isikhathi sesivuma. Ungafi ngokuzokhompyutha la ku social media. Ungafi ngokuzokhompyutha. Yabo? Ungeze ngokuzokhompyutha. Sengisho la mawuzo creator ke lokho uzocreator ke noma uzokwenza lokho ozokwenza. Ungeze ngokukhompyutha ubheka ama numbers kabani, ubheka ama numbers kabani. No, lutho. Yabona khona la ngaphandle. Njoba kukhona lesi siqhuma masangakini nje esinemali. Khona abasedlulayo futhi naso. Siyazazi khona abasedlulayo. Nalabo abasidlulayo leso siqhumama leso bayazi kahle nabo khona ababadlulayo. Bayazi. So into efanayo nje nala khona umuntu ojajuliso u20,000 lokhungana. Not even 20,000.
ojatshuliswa 1000 bani followers mkhulu mengoqhathanisa nalutho mkhulu kudinga ukuthi awuselebrate even u500 followers 500 mkhulu nawo kinga iqala mase eqhathanisa ke yena yabo ngoba khona umuntu oshaya ngo240,000 followers yezo lo mkhulu kodwa mase eqale sokuqhathanisa vele obvious kunabantu abashaya ngo5 million ngobani inamba yabo and wena occupy space abantu banama talent la sengibonile mina kunabantu lana abaqhamuka nezitori ezilalelekayo sikulokhu nje stimulate ingqondo yakho uma kade ubusy nga something nabantu abafundisayo lana kunabantu aba-entertainer nayo lana uningi la okukhona abantu banama talent yezo and abanye I think they are making a living khona la ku social media. It's not a job yabo because a job is what you do for just yabo for living. It's a burden, but work is something that you are here to do. That's what it's what you are here for yabo akulona ijoga and ikubona akulona ijoga. They love what they do yabo, they love what they do. They buka for an example nje mina akudingi ukuthi ngiyiplug and play mangikhuluma ngiyiplug and play nje akudingi ukuthi ngize ngihambe ngiyofunda phansi manga nje ama video senginawo la akudingi ukuthi ngihambe ngiyofunda phansi cha ngiyakhuluma nje plug and play kuphela o 3 hours la ngikulive kuphela o 3 hours la kuphela o 2 hours la ngikulive ngiplug and play thola ukuthi nje abantu nabo abakhona lezi zinto lezi hayi ukuthi khona la kumsebenzi kuyijoga I'm just doing what I am, just sharing what I am. Nawe khona nawe okwakho khona okwakho nawe umhlaba lo. Guess what? Yazi ukuthi u-social media lo umimika imitator ke into esazokwenzeka esikhathini esizayo engasazi ukuthi siphi ukuthi we are still going to use the communicate through the collective frequency domain. We are going to build a collective frequency domain where we will not be separated by time and space. We will just communicate instantaneously, just like when we are doing umuntu ose USA communicate naye instantaneously through this device. So that thing technology yakhombisa ukuthi this is what we are going to do, because at some point we are not going to need these physical bodies. We are going to operate like waves kanje. Ngoba nje manje ama waves namanje kokwenzakala la. So we are still going to just surrender these bodies into ke leyo ngeke ngikwazi kanini, because kuyimanje akhona ama living beings that are not using bodies to communicate. They don't need to walk, they don't need to go somewhere. They just energy. They are just as a pure energy. They are just, they don't need, they are advanced now to the extent that they are not limited by space and time. Technology, this is where we are going. We are not going to use these physical bodies at some point. Singazi ke noma khona nabayosala khona lapho ngesazi phela ilokhu ngani choice nakhona sazi ngoba phela khona okusengemuva, khona abasala ngemuva mhlambe, khona sisohambweni. That is why ngithi kukude la siya khona futhi kukude la sisuka khona ngoba njoba sesila sisuka kude kabi la njoba sesila. Yes, 4 to 6 billion years, ne? Or 4 to 6 million years. Yeah, 4 to 6 million years humanity ikhona yabo. So futhi akuqalanga kunje. So uma ubheka ke wena ke kukuphi la siya khona kukude, ngoba la siya khona kukude impela nje. So kumele ukuthi ungatatazeli ube umoya phansi ukujaha nje ukuthi kube khona into ejaha kule lifetime. Still have some couple of lifetimes ahead, still gonna do the corrections. Ungajahi nyenyezo nje laba bathi angisafuni ukubuya mina. So do you think you have evolved to the extent that you don't need the body, this physical body? Mele abe sezikhona ke impawu ekhombisayo ukuthi wena ubuyi ke, mele abe sezikhona impawu ekhombisayo, but lokho ke kwaziwa isoul yakho. Yeah, was just sharing nje. Love and peace. Viva ngo 0 viva ke.